Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe iy'ndaba ey'shisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu iy'ndaba laphana wey'ngane zakwethu. Inyanga enkulu laphana eyaziwa ngoKing Bhaka ichaza okuhlukile-ke laphana wey'ngane zakwethu ngokufa komculi uMampintsha laphana wey'ngane zakwethu. Ugxeka ubudlelwane bakhe noBabs. Thina ngale kukhuluma khulu sokudedelela iclip uzwe ukuthi ube echaza ethini. Babs modumo ubuye uzodla imali zaka-Netflix bese kuthiwa igobongo liyalo yini lilo lethi kanti yini igobongo noma yini le longobongo lento le ngogobongo ngemali uMampintsha yabo yini kanti eshawa uMampintsha ngiyasho-ke mina manje ngoba angisabulutho mina into eshawa uMampintsha nje i-one uhlulekwe uMampintsha ukuhlela kahle ubudlelwane bakhe benoBabs kuphela. I-relationship kaMampintsha nekaBabs ibukeka inhle la emafonini kodwa emakhoneni was toxic. Thola mina emakhoneni was toxic. La emafonini mabedansa ibukeka inhle kodwa emakhoneni was toxic. Emakhoneni was toxic. Emakhoneni binemfihlo ongathi maye babo emakhoneni maye babo. Lapho uBabs naye unedlozi lakhe nengilosi zakhe noMampintsha unedlozi lakhe nengilosi zakhe. Obani idlozi laMampintsha nengilosi zakhe uMampintsha uma wakhe abantu bakubo odade baba wakhe i-team kaMampintsha leyo. Ubani i-team kaBabs idlozi elihle kaBabs umntombazane wabo nekuthiwa uyimendla yakhe ubaba wabo uma wabo odade wabo abafowabo ibambe kanje. I-team kaMampintsha ne-team kaBabs ibibhekene kanje. Yenza kanjani ikhathwa ubani ikhathwa lezi ngane zoku uMampintsha noBabs ukuxabana kwabo bakhatha abazali babo xabana kwabo ngenkathi belwa ifuna ukulwa njengoba umama kaMampintsha ethi gobongo ingoba ufuna ingane yakhe enzeni ize kuyena afike ahlale nayo ayisingathe njenge-team yayo ngoba uBabs naye uhleli ne-team yakhe nabakubo. Wasekwenzakalani la kwasekuthi uBabs wasehlala nabantu bakubo ne-team yakhe kuphi lapha eWestville uMampintsha wayeseba yedwa. I-team kaMampintsha ayikho ekaBabs iphelele njengoba kaBabs iphelele uMampintsha bexabana noBabs kulula uBabs ukuthi ajibele ngale atshele uma wakhe atshele ubaba wakhe akhede nabo wakhe. uMampintsha bexoxa uzotshela abantu uMampintsha ngoba uye phakathi komndeni kuhlala ndawonye ingakho umama ethi woze ekhaya umbiza ngesitayela sithi woza uzokwenza igobongo uqonda ukuthi woze emndenini wakho nawe singathe njengomndeni ngoba umakoti usingathiwe naye umndeni wakhe la lihleli khona. Ngenkathi kuthiwa wabuya lo Mampintsha waxoxela lo ukuthi hayi kuthiwa ngenza igobongo bathi no hayi sindisiwe nje uyazi uqinisile futhi mawusindisiwe uhamba wenza yonke into engathi shu sindisiwe nje uyazi sindisiwe kodwa futhi kanti yini ukusindiswa waphela funa sithi basithi okay ukusindiswa siphinde sazi ukuthi yini ukusindiswa. Umuntu osindisiwe uziphatha kanjani unyathela kanjani ukhuluma kanjani uwenze njani ugqoka kanjani umuntu osindisiwe kanti yini ukusindiswa. Ingakho igama lokusindiswa ungadlali ngalo ngoba nani linengqinamba zalo lokusindiswa linengqinamba zalo. So lona wagcine ngayanga umndeni wakhe umbisi wenzani wasala nomndeni wasekhweni. Ingakho bengabe seshona umndeni onephawa owasekhweni ngoba ube nephawa esaphila wakwazi ukumyekisa ukuthi aye kwifamily yakhe wabana hayi ukuthi ulowo umndeni osekhweni cha indlela emidlaleka ngayo lento kodwa their relationship was toxic. So umuntu ukuphikani la akabulawiwe ukuthi igobongo wara cha ubulawe ukuthi benomkakhe bebe toxic nawe futhi bengabe uxabana njalo nomkakho noma nenda yakho ngelinye ilanga siyobona amahlazo mangaphelanga imali la kuzofa umuntu ngoba ikhaya lakhiwa idalwa azizwani nomsindo beka kwaba khona umsindo idaba ziyashintsheka. Usho kanjalo uKing Bhaka. Ngiyacela ukuthi wenze okulungile laphana ucindezela subscribe ucindezela nebell ukuze uzothola njalo ama-notification masiphosta ivideo nje. Siyi-channel ehamba phambili uMkhanyakude sithi siyabonga.